Umama manje uthi hayi no. Cela ufuna ukukutshela ukuthi le nqola oyitshela ukuthi uyigibele iyama la cause yena unomuntu wakhe a-serious ngaye, so akafuni ukuthi mhlawumpe uma ukuthi lo muntu uba serious kakhulu afice kukhona wena in the picture. Ngeke azakwazi ukwenza lokho, but izinto zami esengiyimoshile kuyena sezinzima kakhulu, njengoba nje qala manje sethi uthando lami nawe liphelile. So Akukho ebengingamenzeli khona. Eyi, bomenzela yonke into. Ayikho into ebengamenzeli. Dadewethu, uthi ubekwenzela yonke into, uyakuvuma lokho ukuthi mhlawumpe khona imali yakho oyidlile, khona mhlawumpe ama-dates eniwahambile? Yebo, ubekade angipha imali yakhe, engenzela izinto, kodwa awekho ama-dates abekangikhiphe kuwona. So wena ubuyenza yonke le nto ungamthandi ubaba? Bengingamthandi vele, bengizenzela. Pho wawufikelani endlini wena ngizolala nawe kanti awungithandi? Hhayi kanye, hhayi kabili bafo, elokhu elala nawe. Manje ekugcineni usezongitshela ukuthi akasangithandi. Ey'ntweni Bangihlukene ey'ngaka nobaba wengane esengiqhumile. yami, bangazi ngizoyenza Mina kanjani, awuzange ungitshele angibuki ukuthi unobaba wesifazane. wengane, sithandwa sami. Kodwa Lento awufuni ukuzwa namanje usangibiza ngesithandwa sakho. Mina ngazi ukuthi isithandwa sami, lento yini singayilungisa sobabili, siqale phansi silungise. Ngoba manje lento le ngiyafisa uyobona ekhaya, ngiyafisa ukuyobona kini. Manje uma usuthi uthando lami nawe liphelile, uyangixaka usungilandela amakhamera angaka. Ubungeke Angisaqondi. uzuzwe nje kunini ngikutshela ungafuni ukuzwa. Hayi mina ngeke ngisakwazi phela ukuhlehlela emuva. Ngiyakuthanda, ngiyakuthanda. Kungenzeka noma yini. Into zami esengiyimoshile through wena. Manje uma uthi ngenzeka noma yini chaza ukuthini? Kukwena phela, kodwa mina ngiyakuthanda mina. Manje awufuni ukwamukela ukuthi mina ngikuthanda, Angifuni, ngikuthanda. angifuni futhi. But bafo, aware ukuthi ngeke uze umthande ngenkani. I mean ngeke aze akuthande ngenkani. So mhlambe because ngezwa ungathi uthe wahamba utshela abantu ukuthi niyathandana. Shuthi kumele manje uqale ubatshele abantu ukuthi ngigabhile leya ngane, yabo. Ngeke ngisakwazi ngoba ngisho ekhaya sengize ngabatshela bafuthi khona umuntu esengibambisene naye endaweni yaseThekwini esengimtholile engizofika ngizomveza ekhaya. Kodwa mina angikaze ngilikhiphe ukuthi ngiyakuthanda. Futhi Mina nawe uyazi awukwazi ukungishela. Ufike kanje, ufike kanjani pho endlini yami ungangitshela ukuthi angithandi? Ngiyakutshela ukuthi ngangihlweni nobaba wengane yami, ngibholekile ngingazi ngizoyenze njani. Uze ungikhumulele ube nqunu awungithandi. Hayi ke. Usale ngephenti kanti awungithandi. Udlala ngami. Umvumele, Ey'ntweni ey'ngaka. akuvumele ulifake kanti Angivumele akakuthandi. into ecijile ngiyifake Hey. baba. Ha, ha. Manje sedlala ngami ekugcineni mayizothi akasangithandi. Kakhulu. Sis. Ubafo ngathi akafuni ngempela kukwaliwe. Kuzomele amukele ke kodwa ngoba phela mina ngiyamthanda. Ngeke ngize ngikwazi. Ngeke. Shuthi uchaza ngimthande Shuthi noma phela nalo muntu engimthandayo. Wena obvious usudlale ngekusasa lami kulabo bantu esebehlehlile kumina engabe ngiqhubeke nabo. Ngaphusha wena, nganaka wena. Manje uma usuzongitshela ukuthi uthando lami nawe alisekho. And wamnaka ndlela ukungixhaphaza. zonke mfethu, wamnakekela, wamnika imali meyifuna, wamnika into ecijile. Ngamgqokisa baba. Nje mfethu. So manje ekugcineni sengilandela amakhamera into engakaze ngiyibone mina la ngilandela yona.